Please duet. Sanibonani, siyanibingelela. Ake sichaze iphupho ngokuphupha uwine ilotho. Ukuphupha uwine ilotho, lelo yiphupho elisuke libika ukuthi wena umbethe amandla omcebo. Ekuhambeni kwesikhathi usuke uwumuntu ozohambe ahambe bese soyanotha. Kuyafana-ke nokuphupha usendaweni yokugembula la kudlalwa khona nje ama-game athile uphuphe uwine isizumbulu semali. Lelo nalo yiphupho elibikayo ukuthi wena kukhona inhlanhla enkulu onayo. Lapho-ke uma uphuphe nje iphupho elikanje ungadawuthi, kholelwa kuwe ukuthi wena uzonotha. Bese-ke soyagxila-ke nasemkhulekweni, ukhulekise impilo yakho ube umuntu oziphatha kahle phakathi kwabanye abantu ukuze uzofika kuphi emnothweni wakho. Abantu-ke abaphile, abaphile abantu.